Hey Hayi manje. bonjalo. Yemi. Sepa ngitshela ulali wena. Yo, ngizolala mafalo ngisagida kayo wani senze igibele ngimakaji. Hayi, yabona mangaya ngawe wena. Hayi. Eish, ubando ofunayo manje. Hey, Nkosi yami. Hey Vilakazi. Israel unjani mfowethu? Hayi saphila mani mfowethu. Hayi jabula mina mophila. Mani ukhala kwahlula imbozi mani ngani wami. Kwenze njani baba? Ngifonile ebusuku kanje ngilala. Mngani wami naku mfowethu ngithenga itekisi. Oh, uthenga itaxi? Hey sivukile mngani wami. Hey sesirish mos. Manje inkinga yami ke wona mngani wami. Hayi buyini inkinga manje? Wona clefa yami yabona. Ngingena kanjani emsebenzini ngutholaphi nguthenga. Hayi khulileka manje into encane. Yazi uzoyenza njani Vilakazi? Nje lo ucwaningo. Mamela ke imancane phela ngikhulume nawe hawu. Mamela ke Vilakazi, mina ngine connection, nginabantu engakubuzela kubo ukuthi umzila uthenga kuphi. Bengazi. Ya ithi bamba kancane ngithuma umntwana. Okay, ngibamba. Yebo Vilakazi. Thepha, Yes mafalo. hamba lapha ku-Fisto ne. Ufika umbuzo ukuthi umzila siwuthenga kuphi. Uyezwa? Ya, ngizwile mafalo. Uzothini? Ngizothi sabona manje Mephisto semntwana. Jinyo mafalo uthi ngikubuze kamnandi ukuthi umzimba uthenga kuphi. Hayi uyabheda wena. Umzimba wani manje? Hayibo mafalo kusho wena wathi Mos ngihambe nje kumuntu Mephisto semntwana. Ngimbuza ukuthi umzimba uthengaphi. Azange ngithi umzimba bawuthenga kuphi. Ngithi hamba uye ku-Fisto umbuzo ukuthi umzila uthengwaphi. Ashman, ngiyadlala mafalo ngizothi sabona manje Mephistos. Ngisho mafalo uthi ngikubuza ukuthi umzimba uthengiswaphi. Umzimba wani manje Thepha? Yo mafalo umuntu akhala ukugijima so kamnandi ayiko Mephisto ayombuza ukuthi umzimba uthengiswaphi wena ufuna ukuthi ngisho kamnandi. Hayi Vilakazi. Khuluma Ayobambe ngaso ngizambele mina. Alright ngimfuso. So the shy way like to us thinking imizimba manje.